Uyabo ukuthi kuyaqhubeka kuningi. Sifetha maniseke. Kuse kuningi kakhulu. Kunezinto ozenza mina engazazi ngathi. Ngicela ungivumele mama ngichaze. Ngicela ungivumele. No, ayikho into ozoyichaza Sabela. Ayikho. Ngifuna ukuchaza mama ukuze sikwazi ukuthi sibonisane. Ngikwazi ukuthi ngikubuyisele enhlizweni yami. Ukwazi ukubuyela enhlizweni yakho. Ngibuyele nami enhlizweni yakho. Ngumuntu oqotho njengamanje. Kanjani? Ngiqondile mama ngicathi njengoba uphelile manje lo 6 uyophela manje lo 6 months mina wehlukene. Kuwona lo 6 months sengispende 2 months. Ngingakaze ngithinte umuntu esifazane. Angithe angisakudingi. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakubi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi i-Love Back. So njengoba ubhuti ngihleli naye la ungibhalelile wathi usafisa ubuyelana nomuntu akade ethandana naye ngesimanga sokuthi usamthanda. Kodwa ke uzokasilandise kabanzi la behlangana khona kuze kufinyelele ekuthenini baze bayahlukana nje uzokasichazela ukuthi baqhathwa yini njengoba sefisa ukubuyelana naye. Kodwa ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawona? Yebo mama njani? Ngiyaphila kunjani? Hayi siyancela. Ngiright nami. Ubani ubhuti Sibongo? Khondlo phakathi. Khondlo. Phakathi wayo. Oh, all right. Ugumede. Ugumede. Yeah. Imaka ungichazele ngiyibonga because njengendoda yomZulu. Ungichazele ngogumede. Yini bethi into yokuchatha uMagumede? Angiwethi before ungangithathi kabi but ngiyabuza nje. Singayi kude kakhulu lapho. Singayi kude kakhulu. Udeep kakhulu lo. No, ayikulungile. Ubuye kuphi ukuhlala? Yeah, ngihlala kaMashu ngihlala njengamanje but amakhaya amakusemkhomazi. Okay, ucela ngomoya. Yeah, ucela ngomoya. So asike sivele nje sihlale phezulu kodaba ungichazele kahle ukuthi nahlangana kuphi nalo sisi lo othi ufisa ukubuyelana naye. Umuntu ibhajazi. Ibhajazi. Umize ke bhajazi. Ayishuthi uyashisa. Hey inkosi yami. Hey siphethe style lo mama. Okay. Nahlangana kuphi? Ukuhlangana kwami naye uEnhle igama lakhe. Umabani? Mabuthelezi. Uncengelele sokalisa. Sokalisa. Ishinga lentombi yazilobela yona. All right. So ubuye kuphi yena ngokuhlala? Ngamfica nje eGateway sahlangana nje mall. Nama ngizambela nje nami ngishayela istrati ngishayela lo moya. Okay. Awu ngabona nayo into kazenhle phethe style. Okay. Wachazeka. Wangitshela ukuthi hawu umuntu ohlala khona la ngaseThekwini ngaseCentral. Mase ngithi hayi ke ntokazi ngingajabulela ukwazi ngabanzi. Hayi angivumi. Okay. Angivumi intokazi washo ukuthi ke ngoba usehlasela ugumede akaphikiswa. Hayi. Kuhamba kahle konke. Mhlambe nazi nafinyelela ekuthenini share ama numbers wenu. Niyafonelana. Sa share ama numbers nje ngalolu suku. Yes. Ngam-order ne-Uber ukuthi masephinde endlini. Order ne? I-Uber ngam-requestele. Oh, I'm-requested. Oh, okay. Angaphuthuma ngale amasegoduka. Yabo. Wajabula ukuthi awu first time sibonana sengi-order ne-ride. Yabo sharp kamnandi. Okay. Wahambe rights then ngase ngimfonela ntambama ngaqhubeka odabeni la. Yahlangana lento. Yahlangana lento. Okay, mhlambe yena mangase kuthi uyamchaza nje ipersonality yakhe injani umuntu kanjani? Down to earth. She's like, down to earth. Yeah, hey. Okay. A dark beauty. Okay, oh, okay. Umuntu ohlezi uyathanda ukuqina ekhanda. Okay. Hleze edonsekile. Mase siphongo sihlala ubala. Masithi awona ukuthi umama. Ima kunesiphongo qala. Umama wasekhaya. Sincane. Okay, no ngiyakuzwa. Mhlambe iziphi izinto ezinhle ozikhumbulayo enenzelene zona kubudlelwano benu busabuhle? Hey, ubudlelwano bethu busabuhle. Zonke izinto bezihamba kahle man. Like besenza ngisho ama picnic nje besiphila life yokuthi sisothandweni and kodwa futhi sesayingane noma singayiphathisa ngale
njengeke ngendala but ngoba sisayingane as-enjoy life siyaphuma kusho kuthiwa sayithathela i-walk e-beach yabona nje sithola ama-ice cream into ey'simple nimunci nanjengezinye iy'ngane okay mhlawumbe ngabe wena uyile ndoda le ethi mama nansi i-allowance ngenyanga noma wena uyilo ndoda le ethenga yona i-gift mesiyidlulisela kumama wena uyile ndoda enjani wenza kanjani wena izinto zakho mina ngegama elilodwa nje ngile ndoda ebusisa umuntu wesifazane uyambusisa so akunandaba noma imali noma i-gift noma intoni nje mina enginayo ngaleso sikhathi okay because nami ngumuntu oyiphathelayo kodwa ngenza sure ukuthi umuntu wami wesifazane uqondile seneminyaka emingaki nithandana nobawu2 noma ke ake ngithi senesikhathi singakanani ngathi nje iminyaka eseyevile kwemithathu okay ya nenyangana ke le ya mhlambe ngabe usamshela ubekhona omunye umuntu osempilweni yakho othandana naye noma umshele kade usingle ngamshela nami ngoba nami ngangipholisa ungaqamba manga ngicela ungitshele nje iqiniso phela nina abantu besilisa nina ukushela umuntu kanti ukhona kube ngazi simanje thina abantu besifazane sashayana sathanda ukukhuluma kakhulu kanti cha siqhathwa yini so ingakho ngifuna ukwazi ukuthi wamshela usingle noma wayekhona yini umistress hayi understandeka mama yabo lo phuzo olusho le understandeka but ngiyasaba because mhlambe ngangi like 4 months single okay ngimthola nami vele ngangixakwe istory ezinye izitofu okay kumuntu engangithandana naye so umuntu ethanda ukulwa kakhulu yabo okay so wasuyaqhela ngase ngiyaqhela ukuqhela kwami ngangisayipholisela ikhanda nje yabo hayi inhliziyo yami ngasi kanti uzovela uthi boom na indoni yamanzi ihlo lami alikholwanga inhliziyo yami ayikholwanga ngihlangana nalo muntu okay uyachaza ukuthi kade ni right kubudlelwane benu manje sengiqhathwa yini njengoba ulaka love back usufuna ukubuyelana naye yini manje seyinkinga ke because uthando phela luhle uthando luhle and liqhubekile laqala kahle la smooth inkinga isikuphi ke istory nje ngempela kona ngumuntu mina ophantayo njengoba bengichazile shothi nginokubuye ngibambe emotweni ezithutha umphakathi okay so ukubamba kwami emotweni ezithutha umphakathi shothi ngathi ngibuyele endlini umama kanti ngizofike ngimthathe endlini ngitshethe hayi siyazi ngifuna siyikhiphe sekulate inyana abokumnyama yabo but ngifuna sithi ukuthi kuyikhipha sithi kuthola ama drinks inyana yabo shothi mangi umama mesefika endlini masefika emotweni njalo hayi mina ngijabulela umama grandmama shange yakhe ngivulela isicapha yangena mama that time mina ngiyarounda ngiyongena ngala kwi-driver's seat umama boom usedinwe ngalendlela usefuna ukulwa nami angisakwazi nokustart imoto kwenze njani yabo nami ngiphula ngisho lo phansi kwenze njani manje ngoba phela ngiyamazi mashengu umuntu ophansi ngokomoya kodwa manje mase ulaka kangaka hayi kuthe saqhubeka lo mpi ngazama ke nami ukusebenzisa ubudoda bami ngakhuluma naye kwenzekaleni into angitshengisa yona nama ngiyibelivanga kanti wakutshengisa ini into angitshengisela yona wangitshengisa i-condom esebenzile emotweni into esixabanelayo ukuthi ingaphambili buti wena uyazi le condom vele le condom mina ngiyazi awuyazi ngamchazela ngathi ngumuntu mina othutha umphakathi and angazi abantu basuke bephethe nezikhwameni zabo yini abasuke bephethe ngezandla zabo yabo kodwa okunye futhi angitshengisa kona kwaba yi-lipstick yabo ngaxakeka ukuthi mina ngizothi ngithatha because ngokweqiniso ngempela cha lezi zinto ngangizazi
Kodwa bhuti-ke njengamanje umuntu ofuna ukubuyelana naye akakangeni la e-studio akekho sisowu-2 njengamanje. Ngicela ungangitshela manga. Le lipstick le ne-condom uyayazi? Be honest. Lipstick ngisho ukuthi ngiyazi. What do you mean mhlambe? I-lipstick kuphela uyazi. Iqiniso ngisho What about the condom? Ngiyayazi. I-condom esebenzile ngaphezulu. Hey angazi. Angifuni uqamba amanga ngithi ngiyazi. Cause the weekend before i-weekend esigameko. Sike saba wild nabangani bami. Ngitshele kabanzi-ke ngesigameko ke lesi. Lesigameko lesi. Iza naso. Angigoqi mina. Khuluma kahle ngesigameko, kwenzakalani esigamekweni? Kwakusetshenziswa ama-condom thizeni. Sengisho isigameko lesamama nami. Cause lesama condom. Okay, i-condom ibuya kuphi ke? Ila emotweni. Angazi noma ishiwe yipassenger yini. Esebenzile. Asazi. Mama benza yonke into. Awazi sibafuna ukwenzani because inotho ngaphakathi. Njengoba inotho ngaphakathi asazi noma mhlawumbe umama ufuna wet party mhlawumbe Buti mawugoqa mina uthi mina ngisize kanjani? Imoto lo othutha ngayo umphakathi ushare nomunye umuntu, khona omunye umuntu osebenzisayo? Akekho. Wena kuphela. So iqhamuka kanjani icondom emotweni esetshenziswa wena uyi-1? Ngikuzwile ko-lipstick, i-lipstick ushilo wathi vele ungacishe uyazi, okay, sho grand sharp. But what about the condom? Ibuya kanjani icondom emotweni esetshenziswa uwe? Awuyazi kanjani? Iqiniso ukuthi mama ngindoda. Okay. Njengendoda yomZulu. Ezinye izinto ziyenzeka. Okay, sho uyayazi le condom le. Ngingasho ukuthi ngiyayikhumbula. Kodwa ke akufanele umama kwazi lokho ngoba mhlawumbe kuzoshuka kakhulu. Kasiyani. No, hayi ngiyakuzwa ke. I-lipstick uyayazi, i-condom ungacishe uyazi indlela thizeni. Hayi ukuthi uyayazi ucishe. Cishe ngiyazi because hayi ngacishe ngiyazi. Hayi no ngiyakhona understand. Kwenzeka. Okay. So ke and umama masebonile ke boom usiyahlanya ke manje kwenzakalani emva kwalokho? Mhlawumbe uke wagoduka fast noma ukulwisile khona la endaweni esigameko noma mhlawumbe wakubuza imibuzo eminingi ukuthi kwenzakalani lana i-lipstick i-condom sithini story kuwe kwenzakalani ngaleso sikhathi leso? Umama wangibuza phela because phela kwakufanele athole iqiniso ngokwakhe. Okay. So icala umbiko. Waliphika. Okay. Hayi nami ngaliphika. Okay. Ngaliphika. Waze washo umama ukuthi hayi. Uyokhuluma nami mhla ukulungele. Usukulungela ukukhuluma nami. Mhlawumbe ngabe senesikhathi esingakanani nahlukana? Iyophela u6 months manje. 6 months. Iyophela u6 months. Kuleso sikhathi leso ebona i-lipstick ne-condom esebenzile emotweni. Kwakoqala isigameko senzeka kunina noma mhlambe zikhona ezinye igameko zangamumva ezenzeka enayicabanela. Angikhumbuli. Angikhumbuli ukuthi besiphila Okay. impilo emnandi kakhulu. Like bemnandi kakhulu. Besiphila nje impilo emnandi sisobabili. Angikhumbuli ukukhona esinye isigameko. So what if umama usekhonile ukumove on? Njengoba uzocela uthando njengamanje uthola ukuthi aseke isikhala sakho enhlizweni yakhe sekunomunye umuntu. Ngaleso simo leso ungafisa ukuthi wenze njani ngaso? Because thina ama-females ngeke ngize ngikufihlele. Thina ama-females siyakhona ukumove on. Sisakwi-relationship nawe. Singakakwali. Kodwa uthola ukuthi sesimuvile on, sesihilile ngenxa yokuthi kade sihlukumezekile kade sinawe.
sihile sihlukane nawe sithandana nawe siphume nje phela ku-relationship uthola ukuthi umuntu uma esekutshela ukuthi ngicela sihlukane ukutshela nje kade move on and use-ready ukuthi angene kobunye ubudlelwane. That's why uthola ukuthi abanye abantu besifazane uhlukana naye namhlanje kusasa useqomile ingoba mhlambe kade move on while enawe. So ingakho ngifuna ukucheck ukuthi ayikho yini enye into enaxabanela before ekufanele ngibe ready ukuthi mayifika la uzongitshela ukuthi usemove on usenomunye umuntu noma mhlawumbe usahleli ulinde wena. Kungaba indaba lezo ezibhlungu uthi usekwazi ukunikeza lenhliziyo le engayithembisa ngamhla siqala ukubona ukuthi ngizoyiphathisa okweqanda. Kungaba ingozi leyo kumina Okay. Kodwa nginethemba lokuthi noma ngathi usekhona la khona because ikhanda ama feelings ngiye ngithi mina kubalekile kube khona owanakekelayo because mangasanakekela umuntu akulungi yabo. Ngenze mhlambe kukhona osenakekela ama feelings akhe. Okay. But ngenze ukuthi yena nginethemba lokuthi yena akawanakekela walowo muntu ngalendlela ukuthi usekhohlwe ihappiness evasinayo nothando kade nalo ngami. Oh, okay. So njengamanje ke njengoba usinikezile inamba yakhe simfonelile samthola and akanqabanga ukuthi afike la ekhaya. Usekhona njengamanje. So angazi noma wena ukulungele yini ukuthi ukhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso. So ngingamlanda. Hayi, ungamlanda ngijabule. Yeah. Okay. Casilandelayo. Alright, babukela lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Nako ke usisi sesimcelile ukuthi akasondele nganene ukuze ubhuti ezokhona ukuthi akhulumisane naye ubuso nobuso ngoba usamthanda. Sabona kunjani? Yebo sisi njalo. Ngiyaphila nami siyakwamukela kuhlelo. Umabalo ngihleli naye. Oh, Ngikhathele hlela. Ngikuthelezi. Alright, ubhuti yamazi? Yebo ngiyamazi. Yajabula umbona? Engingakusho nje ngathi angijabule. Why? Ngibona nje kuvuka izinto ezimbi angenze zona ngidlule kuzona. So bengasafisa ukuphinde ngibone futhi. Wakwenzani kade mase ungilandisa nje kahle? Ubhote ukuthi angazi noma ebethi ngitshelile yini ukutshele into eyiyona futhi. Into wayenza uyangivumela. I think kakungabo one kanje ethi namhlanje ucabanga ukuthi siphume social media. Uthi nayo occasion. Ethi mangiphuma nje ngishayisa emsebenzini ngizoza lapho ngizokulanda. Ngithi mina okay no problem. Ngihlale sengiready. Efike nangempela ifone ethi ngiphuma. Mangiphuma mangifika nje emotweni. Ngifica i-condom. Sealed. Isebenzile i-condom enama spends. Oh, okay. Mangithi ngibuka ngemuva la. Lama sithi lawa iphone. Khona i-lipstick. Ish. Okay. Ubazama ukuphika ethi yena okwenzile kungenza obani kwimoto eyakhe. Akekho umuntu ngiyabuza ukuthi khona umuntu mhlawumbe oke wahlala emotweni wamboleka imoto mhlawumbe wayisebenzisa uthi akekho ungabuye kube ubaba umuntu ushiya ama condom emotweni mangasiyena. No ngiyakuzwa. So njengoba ula uyena ngibhalelile kuhlelo wacela ukuthi asimlandele wena khona izokhona ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso. Angazi ukuthi kahle kahle futhi kuzothini. Bengicela nje umuphi isikhathi sakho ke umlaleli ukuthi kahle kahle ubizeleni. If you don't mind. Cela ukukhulumisana naye. Masokalisa. Uyaphila mama. Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Usamuhle njengoba umuhle nasekuqaleni. Uyazi ukuthi ngikuthanda ngithi. Kwaphela konke lokho mhla ngithola ama condom emotweni. Mama. Njengoba ngibizele la ungalulelo daba. Benginesifiso
So ngiyacela nkosazana uhlise umoya. Ngabe mhlambe khona awuzoshintsha noma khona ukushintshile mhlambe ungasusa condom because leyo nto le kamele ucabange. Ucheck ukuthi ayikho into wrong emotweni ngalesikhathi uzongipick up wena wangacabanga lokho kade wazi ukuthi ikhona into wrong akayenza emotweni. Mama kwasekubusa wena kakhulu enhlizweni yami nasengqondweni yami. Wakhohlwa lokho kade wenza. Wakhohlwa icondom le kade isebenzisa. Manake ngalesikhathi busy nalo muntu wesifazane ozoshiya icondom ngase ngiphumile mina emqondweni wakho. Ingawo mama ngibizana ngifuna ukuxolisa ngaloko because ngiyacabanga ukuthi okwenzeka mhlambe kwenzeka ngolunye usuku kuyona ukuthi angangakaze ngiyise manake sabela kuzoba kangaki mina nawe sibanga abantu besifazane uma ukukhumbula kahle ukuthi awuqali lento awuqali ukuyenza yakhumbula ukuthi ubake wachitha nentombazana yamakhelwane. Yakhumbula lokho? Mama ngicabanga ukuthi lokho sakudlulisa. Ungaxolela waphinda futhi ngibambe iphutheni lentombazane. Mama ngiyadlulisa mama. Akukho engakusho engazi ukuthi mhlambe ngingathi ngiyakuphika cha angikuphiki mama. Kwenzeka okwenzeka. Ufunani pha kumina? Angani uyabathola wena obathandayo oyeva nabo emotweni nishiya kube mnandi. Kushuthi lokho okwenza kumina nakubona futhi uyakwenza. Yini indaba ongaqhubeki nabo uhlwana naphansi? Mama njengomfana womZulu nganginesifiso ngisakhula. Sokuthini? Sokuba nesithembu. Isithembu? Yeah. Kodwa ngicabanga ukuthi madoda nesithembu aqala umuntu uqala emtshela umuntu ungaboni ngoba sikuthiwa kwenzeka wena waye ungaqalanga wangitshela ngalesikhathi uqala ukungibona ukuthi wena ubufisa ukuba nesithembu. Mama njengoba wazi ukuthi into umuntu so wonke lamanyala la wenzayo wabiza ngesithembu wena ngakini abizwa ngesithembu cha khona bengisafuna mama ukuya nami esitubheka ngaphandle ngithole so kushuthi kwasekweqa engitholile kwagcina sekufike nasempedini ukuthi senze into zokuganga nalowo muntu ngebhadi sazenzele emotweni ingawo ngifuna ukuxolisa lendela uxolo ngiyafisa mama la kumina ngihlulekile mina ngihambile emhlabeni ngihlulekile ukhohlwa ngekwenzeke akekho edlula ukhohlwa ngekwenzeke lokho ngisho usukhala wena ukwazi ukujabulisa abanye abantu besifazane mama ngikhona mina uzobuyela kumina endlini shuthi wena uyakhumbula kumakhelwane ukuthi ubawuhlela ungenza isilima kuhlele ngena ama calls uyaphuma wena uyanswer ama calls emnyango ngathula ngilokhu ngithula manje ngikubuza uthi abangani bakho ngikubuza ukuthi yini lo ekhuluma nabangani bakho emnyango wena ulokhu uphinda lento uyenza kwenzakalani egcineni angikubambanga nakhona waxolisa bathi akusophinde kwenzeke namhlanje futhi uzoxolisa mama ngenzeka ukuthi mhlawumbe ngangidakiwe ngalokho kwemoto lokho kwamakhelwane yebo ngiyavuma okuyiphutha njengoba usemsebenzini udakwa usemsebenzini mhlawumbe ngangidakiwe intombazana ongayazi noma intombazana kushuthi eyayizogibela imoto mhlawumbe kathuka sengijabulisana kwenzakalani ngicela ungixoxele kwenzakalani because mina ngiunderstand yonke lento le kushuthi the weekend before kwaba ubusuku obuwandi nabangani bami so njengangicathi yakhumbula ngize ngithi ngiyakamzala kanti ngangiyekho iphathi uyabo ukuthi kuyaqhubeka ningi sifeta maniseke because kuningi kakhulu kunezinto ozenza mina engazazi ngicela ungivumele mama ngichaze ngicela ungivumele no ayikho into ozoyichaza Sabela ayikho ngifuna ukuchaza mama ukuze sikwazi ukuthi sibonisane ngikwazi ukuthi ngikubuyisele enhlizweni yami ukwazi ukubuyela enhlizweni yakho ngibuyele nami enhlizweni yakho ngumuntu oqotho njengamanje kanjani ngiqondile mama ngicathi
njengoba uphelile manje lo 6 uyophela manje lo 6 months mina ohlukene kuwona lo 6 months sengispende 2 months ngakaze ngithinta umuntu esifazane. Angithe angisakudingi kuwona-ke lo 6 months loyo-ke ngahamba ngayeklinikhi ngathola ukuthi ngikhulelwe-ke. So empilweni yami nempilo like uyabona nje ingane yami angikudingi. Ingane yami nje bese ngitshelela ukuthi ngizoyitshela ukuthi ayinayo ibaba. No. Yazi ukuthi ukhulela ukhondla lapha. Ukhulelani? Yazi ukuthi ukhulela ukhondla la ugumede. Yazi kwayiyona lento esho mina ukuthi yanginyanyisa. Mama ugumede lo indlala ifaya. Ukhumete bani? Ukhumete bani? Ngomnyaka nawe. Ukhumete bani wena? Ukhumete bani? Ngalesikhathi uchitha wenza yonke imikhuba le bungamcabangi lokhu umede lo. Ngicawuhlwane namphansi ngizwe ukuthi ngithini? Hlukana namphansi mina angisadingi empilweni yami. Angisadingi. Unginyanyisa lo. Ngiyeke nawe. Shuthi kahle kahle le relationship ayisekho kahle. Angimdingi mina lo empilweni yami. I do understand ama-emotions whenever umuntu ekhulelwe. Mhlampe akuve kuyiwona njengoba esuke emixed noma mhlampe umile ekuthenini awumdingi kwakuthiwa bongakhulelwe nje vele buzosho ukuthi awumdingi. Angimdingi. Ngeke ngihlele ngibamba mina njalo ngibamba amantombazane kuwena. Mama Ingane yami ifikele kulawo manyala lawo. No. Mama Khululeke. Qhubeka nempilo yakho. Ngiyacela ungivumele ngibubaba kwindlala ifaya. Uyanginyanyisa yazi? Ngiyacela. Uyanginyanyisa. Ngiyacela. Ngiyacela ungivumele ngishintshile indlela zami. Sisi, inene ningibizile la. Ngicela ukuhamba. Lo angimdingi empilweni yami. Mhlamba akukona ukuthi mhlamba usathuka. Sisi, ngithe angimdingi lo empilweni yami. Futhi ningaphinde ningibizela lo. Masokalisa. Wena uhlwane namphansi. Ngeso singithini? Ubeka nalamantombazane lawo. Ngiqhubeke ngisebenzisa ama condom mhlambe nalo ozohlangana naye uzokumela la. Mina ngeke ngimele ngigcine nomsebenzi wakho. Okwenzile sewudlule Ngeke nje. Ngisakufuna. Bafo ngathi wonile kakhulu. I'm not judging but ngibuke indlela azizwa ngakhona ukuthi engeke. Shuthi kunzima ngempela emfezweni yakhe. Ngende sikwazi ukuthi simphoqelele ukuthi akacabange ukubuyelana nawe manje. Into ayizwa manje mase kufanele athathe isinqumo manje asikwazi. So ngingacela mawutheleza ukuthi uthathe ithuba. Ucabanga ukuthi kuzoba nzima kanjani lesingane uyothini kuyona ingane engenama. Kulungileke mama. Noma ungangenza ngibe close kodwa ngicela ungenze ngibe close kulo mntwana lo. Umntwana uzomnakekela ngamandla ami. ngimthanda. Okay. Njengoba ngithanda noma wakhe. Sese ubeke kuyacaca ukuthi umntwana uyamthanda and uzomnakekela. At least noma ngabe kuthiwa wena awusabuyelani naye but uyacela ukuthi abe khona empilweni yomntwana noma ngabe kuthiwa akafiki emhlabeni. I do understand ukuthi khona izinto ekuthiwa ama cravings whenever umuntu esifazane ekhulelwe. Mina ngisise nengane yami izomela ukushintshanisa omamncane. Ish, that's the thing. Ngizoyifundisa. Ingakho mina bengithi phuma uphele empilweni zethu. Mengase ungivumele ngizoyifundisa ukuthi because ngisengifunda ngeexperiment sengiyazi ukuthi akukho right. Ngisazocabanga ke kulokho. Anginikeze impendulo ngisazocabanga. Anginayo isho noma ngizogcina ngivumile ukuthi uhlangane nengane noma cha. Bafo nyusa amasokiso-ke ngoba uthi usazocabanga. And let's hope ecabangeni kwakhe ikhona into engase ebuye at least ingakujabulisa. Mekuza ngase mntwaneni. Yeah. Yes, so
Angazi kona-ke njengoba ethi akakudingi empilweni yakhe, i-decision yakhe leyo umntwana angayazi. Ezothi uma efika emhlabeni naye mhlambe abe yes. So ngiyakucela njengoba ecela ukuthi akakudingi eduze kwakhe, mhlampe ngenze ukuthi usakwatile, mnikeze isikhathi nje umnyeka aphefumule, mhlampe kusazobohla, asazi. Kodwa-ke mina bengicela ukuthi ekubohleni kwakhe wena ube unyusa amasokiso, abone ukuthi into ombizele yona la iyiqiniso. Yes. Umgcine nje ejabulile ngaso sonke isikhathi. Kona lokho kuyangijabulisa ukuthi usazocabanga lo answer kumina. Inkulu isho okukhulu kumina. Isho okukhulu kumina. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uMjita ube nesibindi sokuma mewuzwa ukuthi khona ilunga lomndeni elisha elizayo emhlabeni ngenxa yakho. Kodwa ube nokuthi uyafuna ukuthi unakekele. Ngiyabonga. Abasandile labo bantu labo. Abanye bavele bezwe nje ukuthi boom khona ilunga elishezayo umuntu abaleke. Kodwa-ke ngiyabonga ukuthi wena unesineke and uzimisele. I hope awubona ama-camera lento eshoyo ibuye enhlizweni yakho, okusho ukuthi uzoyigcina. So lokho esilandelela-ke njenge-Black Life TV sibuka ukuthi ngabe uyamnakekela yini usisi, ngabe ama-cravings wakhe uyawafida yini, ngabe umntwana mhlambe mesefikile uzobe uyiphatha kanjani, kena uzobe umnakekela na, adle, asuthe, agqoke, ambathe emakhazeni, angaficwa amakhaza. So lokho siyilandelela leyo nto leyo ekuhambeni kwesikhathi ukuze sibone ukuthi wawumisele yini ngalokho kushoyo njengamanje. Kodwa-ke usisi ngiyacela ukuthi ungalokhu umfuqa, ungamphuqa ukuthi nibuyelane. Usihlambe kusazokuhle enhlizweni uyozwa ngaye. Ngicela nje ungalokhu umphoqelele. Okwamanje asike sibhekeleni isimo somntwana. Ngiyabonga kakhulu. Mbuka lapha ekhaya, ubuye ngazothi asikhona ukuwina-ke kulesi sikhathi samanje because usisi uyakubeka kuyacaca ukuthi hayi kuningi asekutholile, axole, ambambe, axole njengoba esuke ekade exolisile kodwa sekungaphezu kwamandla. Manje akasakhona isidalo. Kodwa-ke asazi mhlawumbe usashiso ukuthi ukwatile, mhlawumbe usazowehlisa umoya, asazi. Kodwa ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyanithanda kakhulu. Bye.